upastor unengilo uchaza amaphupho okubalulekile ufanele ukuthi yaqikelela ukuthi inamba esenza ngoba uyimember noma regularly ufuna kusonga ngo9 ku 5 ntambama on WhatsApp awumfonele ebusuku ufuna kusonga ngo9 ekseni ku 5 ntambama abantu banokufona ngo9 ebusuku ethi hayi yena bethi ngithi mina kufona ngo9 ebusuku kuya ku 5 hawu cabanga 9 ebusuku kuya ku 5 anyazi kodwa ke sibheka la udeliwe Mthembu amen uphupho ugqoke impahla zamasosha Nkosi yami ubegqoka impahla zamasotsha. She was wearing a soldier's uniform, a uniform for people who are soldiers. So now you should impahla zoni zombutho wezokuvikela. One, kuyenzeka uma uphupha izingubo zamasosha kube uphawu oluhle uma uzigqokile. Olungasho lingenzeka unobizo nesiphiwo sokuba yisosha uzoba yivikela mbuso ngokuhamba kwesikhathi. Abanye ke uyayaphupha egcokani vele ngokuhamba usazohamba beyisosha. Uzohamba sebenza embuthweni zokuvikela. 2. Ngokwesintuka uma uphupha ingubo zamasosha uphawu oluhluma uzigqokile lokusho lingenzeka uyakhonjiswa ukuthi uvikelekile futhi uphephile ngoba uhamba namabutho okuyona kulelayo aphinda kunqobela izimpi. Futhi uma umbethe imoya le yamabutho ungayibona futhi ugqokile ingubo zamasosha. Omunye ngibheka kanje kwesinye isikhathi umphupha ingubo zamasosha ngabe uphawu oluhluma uzigqokile ngasho lingenzeka umbethe imimoya yamabutho angasho njalo umuntu futhi uphiwa amandla nesibindi sokubhekana nokunqoba izitha nezimpi zakho kube njalo nje. Kodwa ke sibheke number 4 ngokukholwa ngokwenkolo uma uphupha ingubo zamasosha uphawu oluhluma uzigqokile lungaveza la ukuthi ngenzeka usukulungele ukubhekana nezivivinyo ezinzima nezilingo ezinkulu kanye nokunqoba nje izimpi ezimelene nensindiso nokukholwa kanye nevangeli nezwi likaNkulunkulu noma ngokulungela ukunqoba izimpi zikamoya. Isaiah 59:17 wafaka ukulunga njengebhanti lensimbi nesigqoko sensindiso ekhanda lakhe wagqoka izingubo zokuphindisela zaba njengokwembatha wazembesa ukushisekela njengengubo. Kanti kwabaseFesu 6:16 kukho konke nithatha isihlangu sokukholwa eniyakuba namandla okucima ngaso yonke imicibisholo evuthayo yomubi namukele futhi isigqoko sensindiso nenkemba kamoya eyizwi likaNkulunkulu. Siyabonga ke bisipheka lapho ugqoka impahla zamasosha.